Sonde nakho. Mngane kwami khona la emphakathini. Amen. Ngibingelela omama bonke. Ngibingelele obaba. Ngigana uNkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyababa ukuma. Njengoba amade bekhuluma ukuthi siyinkonzo ehlukene. Ngiyacabanga ukuthi ngiyabona nami. Amen. Ngiyabonga nje ukumenywa inkosi. Amen manje. Ngizothatha leli thuba nami ngibusise ngengoma engiyithandayo. Siyabonga Jesu. Siyabonga ngonyama yezulu. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Okwesibili nami ngizongena phakathi kwaleli kaNkulunkulu. Amen. Nami ngimenyiwe umama uZulu. Amen. Amen. Ukuyibone nawe ukuthi Nkosi yami mina ubani ongangithanda ngaphandle kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu othanda umuntu. Ngiyabonga bangcwele, ngibonga nje ukuphila. uNkulunkulu engiphilisile nomndeni wami ongiphe wona lapha kwami. Amen. Ngibonga ukuthi nalonyaka uNkulunkulu ngiyacela ukuthi angigcine. Noma kukhona ukuthakathaka emzimbeni kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu konke uthi uNkulunkulu uzowaphelisa amaqhawe. Amen. Ingakho uNkulunkulu simbonga, sivuka, simbonga, silala. Simbonga uNkulunkulu esipha lokho akasipha khona. Khona abangenakho nokuthi bazokwenze njani. Kepha uNkulunkulu uba neqhinga lokuthi namhlanje wena uzolala kudleni. Amen. Siyabonga ke bantwana basezulwini, sibonga umusa kaNkulunkulu. Ngibonga nje ukuma ngime phakathi kwale ndawo. Ngibonga ubaba umpostoli ngokusimela kule ndawo yaseMkhaydeni enokuxokozela okuyaluzayo. Abantwana beyaluza ubusuku nemini. Sicela ke uNkulunkulu ukuthi asigcinele bona sisabheke kulezi insuku ezinokuxokozela okunzima, ukuthi uNkulunkulu abafihle nathi singomama siqine emkhulekweni ukuthi lelizwe liyobuso ubani uma ngabe abantwana sebengene edakamizweni otshwaleni. Sicela ukuthi uNkulunkulu ababonise indlela. Nami ngizoba mfishane ilokho nje amazwi engipha wona ukuthi
siyacela bantwana basezulwini nomama ukuthi masikhulekele le ndawo yasemkhayideni exokozelayo. uNkulunkulu ambusise enizwile. uKristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.